uma umuntu olalelayo bakhuluma ngento eyodwa yokuphelela kuThixo yokuthi ungene ngokupheleleyo ungangeni half elinye inyawo libe ngapha kuSathane elinye inyawo libe ngapha kuJesu ulingisa leyo ntombi kaSunday school eyamenya emshadweni thola ukuthi ama-invitations awu-2 ifanele iye ngapha ifanele iye ngapha yaqale yahamba komunye yahamba futhi yazama ngezinyawo zombili yathi babonakala ukuthi ngeke ize ifike ifanele ikhethe indlela eyodwa nathi njengoba silala ufanele ukhethe indlela eyodwa ma uzophuma ngalo amnyango uye kulela gate le ukwazi ukuhamba ngendlela ezimbili unahamba ngendlela eyodwa. Now uma sesifikile kuThixo zikhona izeluleko ekumakholweni kukhona abantu esibabiza ukuthi they are the counselors baluleka abantu abanezinkinga zezwe baluleka abantu abanezinkinga zezwe kanti naye unezinkinga kwayena ngiyangibona nesikhathi ngibabukela lapho ku-TV lapho kuthiwa ama-counselors ngibabona abantu abayazi ngoba uthi esisuka lapho le nkinga abexazulula ubambene nayo yena. Now uma sesifika emkholweni kukhona abantu abaluleka kahle kukhona abantu abaluleka kabi. Akembekisi uyafika umzalwane unesilimo somfundisi noma samama umfundisi ufanele ululeke nomzalwane awumnikezi izwi lenkosi ukhuluma ngalo mama mfundisi vele unjalo nomama vele ngiyamazi vele lo baba unjalo usovela baba awumakhe lo muntu ngiyeke umfundisi lokumisa lo mzalwane myeke umzalwane lungisa lo mzalwane wena ungathathi lo mfundisi nalo mfundisi ubaneke phambi kwalo mzalwane awumakhe luleka yena uma ufuna ukumsha elimwa luleka yena yeke inkinga yakhe yakha yena khona abaluleke abalungileyo khona abaluleke ababi. Uyazi ngeke ngabe ndikhona lapha eseketheni lami lenkosikazi lela khona abantu abaningi bayakuye ukuthi abeluleke unaleso siphiwo leso kodwa iseluleko sakhe siyabaqitha lapho nje bayaphuma athi nami ngiyanilandela kodwa kahambi athi abanongela kuleya mozela nami ngiyeza kodwa mina ngisahleli nabona uyaluleka kodwa ululeka kabi uthi abanongela lapho ngiyeza kodwa akahambi anyaka mbiza kathi asingcono ukuthi nawe ubalandele wangeke ngihambe ngishiye usebenzele yo kukhona abaluleki abangalunganga abangamluleki umzalwane aphume aphilile amluleke ngalo mfundisi ngalo baba mfundisi ngalo mvangeli ngalo mshumayeli no khansela yena abaluleki ababi niyazi bazali sinabo abaluleki ababi labo zani
baningi bagcwele baningi futhi kwethu labeluleka abahle wonke umzalwane olimwayo uyakubuye enze ngathi uyamsiza ngani umfake ehlathini ukhona umuntu owayekhuluma ngabomadala boy nabomadala girl abahlala engozweni beluleka kodwa bangaluleki kahle